kanjalo lento. Mina ngiphendula lesi skapu ngenze i-ritual ukuthi wena ukwazi ukuconnecta with the riches of the universe ngeskapu. All the riches of the universe. Bayafika mkhulu la kufika ngisho abafundisi abakhulu bamasonto amakhulu. Fika ngisho minister la bezothatha lento. Isithwala mana mkhulu. Mawuthi bafika abafundisi abakhulu ungcolisa igama labefundisi. Wena umfundisi wafika. Angisi sikhuluma openly ngitshela izinto ezenzekayo. Bayafika mkhulu. Bayafika. Okay. Ukhona umfundisi wena mkhulu osho ukuthi uyafika. Angizofika. Yabo mkhulu echaza indaba yami Nkosi yami ngiyazwela uyasho yimina kuphela ongakaze azafike. Ake ngibuze ukuthi ake ngithi nje eThekwini naseGoli noma ngithi eSouth Africa out of 100% okhona wabafundisi estimatingly in a percentage way u50% wabantu u50% wemkhulu wabantu lapha eGoli wabefundisi ufikile la kumina Cash 50%. Okay, yeah, basizakala abefundisi mabethwala akulibulala ibandla lokho mhlawumbe amanye amalungu ebandla ukuthi afe ziba njani impilo zabantu wemkhulu. Ake ngixoxela abantu ukuthi laba basindisiwe ngoba ngiyakubona kakhulu kulelo side labantu abasindisiwe. Mina ngizimela ngithatha ihlangothi emamkhulu. Wena ukhonza kakhulu kulezi inkolo zakho lezi zabantu abasindisiwe kaJesu Christian. Mamela ukuchazele emkhulu kulamasonto enu. Uyazi ukuthi mawufika esontweni ungena wena kunento ekudonsayo noma ungasafuni esontweni ekudonsayo idlozi esontweni phatha umnikelo phatha i-credit card ngoba umfundisi kufanele anikelelwe. Leyo nto yagcitshwa yimini ebusuku ngo-1 nilele nina. Ofika umfundisi lawo ngithatha ngemoto sahamba sokusebenza igceke sasebenza isonto ngagqiba into ethile eyisilwane mina ezodonsa abantu esontweni itshela phakathi. Okay, uyibona iZayoni zirawunda la zirawunda phezulu kwenkukhu eyagqitshwa yimina edonsa bona. Hayibo sonto amakhulu aseZayoni ngayigila imkhuba ezokwenza ukuthi ibandla likhule. Angithi siyahlambuluka la ngikhuluma iqiniso ngitshela izinto engizenzayo. Okay, manje kuthi ukuthi kube ngathi ngizogxila eZayonini kuphela akuzona iZayoni laba abasindisiwe ngenzeka noShemba Thwali into yakaShembe mkhulu i-caste. Yazi lento ekuthiwa i-caste system. Lento yakaShembe isithwalo lento yakaShembe isithwalo i-caste mana mkhulu. Hayibo uthini manje isithwalo hayi mkhulu. Yeah, chaza mkhulu phela awungene empaleni. Mina according to my understanding, my perspective into yakaShembe isithwalo. Ngiyabonga mkhulu. I-religion ecishe ungayifanisa nama-Illuminati. Okay. I-religion ekanjalo. Yebo. Ngoba kunama-principle akhona ofanele ukuwalandele, kunama-practices akhona ofanele uwalandele, i-caste system. Okay. Yeah. Madoda. Icishe ifane exactly namaSulumane. AmaSulumane are living a caste system. Okay. Ngoba iSulumane lingafika nina nithi nizothenga isitolo livale ngo-12 ngoba sekushaya u-12. Akufanele avale ngo-1, fanele avale ngo-12. Kodwa nizomlinda ningene. Nizomlinda azabuye nishaye ujenge. Ikhona lento enidonsayo nina eningayazi. Mina ngiyayazi lento edonsa abantu bangena esitolo bazothenga bamlinde. Ayothatha zabuye anidayisele. Manje indaba kaShembe ikhandwa uSatanism noma ikhandwa inyanga ethile. Ngifuna ukwazi ukuthi uma ngabe siqala isithwalo sakhona noma iculture yakhona iqubuka ngesandla somuntu noma yaqubuka nje ngomoya othile wafika. Mkhulu into eyicult inayo le element ye darkness. Inayo futhi le element yokuthi lento isithwalo mayisuka nama practices akhona nako konke. Khona abantu abangashaya bakubulala ebukhulu nje abama-diehard alenkolo yobuNazaretha. Yayizona lento engisho bangashaya bakubulala. So sengisho ukuthi lento i-cult
lento iphila wena ucela i-challenge la ey'nyangeni manje-ke mina ngayemukela i-challenge bengisalinde ukuthi uthumele imali yenkukhu nommese, inkukhu emnyama, ummese, okapu, isibuko lesi esingangesandla sokuthwebula wena, bese-ke ungitholela nekhandlela elimnyama ney'naliti. Ngilinde leyo mali-ke, ufake leyo mali bese ngiyakwazi ukuthi mina ngithathe i-challenge ngihambe ngiyokugqiba. Lokho engikubuyele ngoba indoda mina enamasenda aqinile, so ngiyangiyithatha i-challenge yanoma iyiphi inyanga noma ubani nje oyizwayo oyithembayo bese ngiyamenzela lokho. Ukhululeke ngesiphelele i-process yakho imalini masiphelele. Ukhululeke ngama-receipt abakini ngizobanikeza ama-receipt ukuthi ngithengile kuyimali engaka. Inkukhu emnyama iwu-250, inkukhu lemnyama, ummeso okapi u-50 rand, bese uba ikhandlela liwu-25. Ukonke nje ngeke kudlule ku-400 nesibuko. Kusho ukuthi ungafaka nje u-400 makhomishini ukuya ngiyokutshela. Ake ngibuze la mkhulu, uke wathinta indaba yokuthi wena uyakhona ukuthwebula umuntu ethuneni umfake eguleni. Kuyiqiniso? Kuyenzeka lokho. Usuke wakwenza waprove kuyiqiniso? Okay. Okay. Alright. Uma ngabe uthwebula umuntu ethuneni umthatha, yikuphi oyaye ukusebenzise uma ngabe uthwebula umuntu ethuneni umthatha? Sebenzisa ibutho nezizwe. Okusho ukuthi kunesangoma esake sangena la ku-live wethu sasipheka nemibuzo, sihambe nomunye usise kwakuthiwa u-Soweto be emathuneni namabutho. Ngakuba wayeyothwebula amathuna lo sisi, mhlambe mawusicacisela nje njengomuntu okwaziyo lokhu ukuthi mhlambe ungabe lo mndeni ayihambe nawo emathuneni bephethe ngisho imali ecwebezelayo yayimayelana nani kwakuthwebula lo ziningi izinto ezenzeka emathuneni khehla la.